7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Thursdays at 7 sikhuluma indaba ye-sex with udokotela and lolu hlelo is not suitable for ingane. Uyakwazi ukuthi uthole ama-shows wonke including this one ngokuthi kwi-podcast ku-Gagasi app. Uphinde futhi ulithole na ku-YouTube na ku-website yethu gagasiworld.co.za. Just ukutshela nje lolu hlelo is not suitable for ingane. So besikhuluma ke open line. Manje kusuke Monday masuke kuyi-Thursday yokuqala enyangeni. Sisuke sine open line. Guess who is here? Sigcine ukubonana ngesikhathi president announcer i-lockdown and asikaze. When was it? 26 March. Yazi uyabona ukuthi ngiyakhumbula kuhle ukukhumbula ama dates abalekile ku relationship Mthiyane. 26 March. So how many months? Isn't too much. Too much to count. Too much. Yeah. Yes. In fact mobheka leso sikhathi leso if kuukuthi kwakwenze ku action ngaleso sikhathi ngabe seku closer to leyo ngane izalo manje. Ngabe sesiyabonakala ibhani. Yes. Ukuthi liyakhukhumala ibhani sika-avini ya. And kombe you always say ukuthi when abantu besifazane be pregnant ila besuke bedinga khona Extra vava vum. Vava vum. Yes. How are you, doc? Hey, I'm better now. Mthiyane ukhona, umfundo ukhona. So it's all good. It's all good. Yes, yeah. Kunobaba ongenile namhlanje. Wathi please. Nango udokotela nama stories akhe. Okay, all right. Ufuna ukungishaya ngoba last time not ungishaya phela but last time wangisendile message yakho angangakunika. Ngiyakunika ke manje message yakho. Ithini message? Iyona leyo. Ethini? Washo njalo thange kunika ngemessage. Oh well, yes, this afternoon bengihleli nje enjoying a coffee and then kwazoqhamuka nje umyobhuti kade yo gym and then wasezothini discuss izinto ezibalekile. That's all he said. Beautiful stuff. Yeah. Eshibuka ke dokotela indaba ze COVID-19 asikwazi ukuhagana ade sagcinana umthetho ukuvuma lokho. Yeah, so asihagananga nje sinawe today. Is that a statement? Cha ngiyakuvumela Mthiyane ukuthi kade sagcina ukubonana kodwa akekho ohage omunye in fact nje nanokusondela eduze komunye nje akekho kumele asondele eduze I don't remember. Okay, yeah, yona answer yakho leyo. Okay, sure. Inumber yethu 0861596596 naso ke isithando sawalaleli bethu Gagasini. We have a talk here. Open line ungaqala ufone njengamanje ungaba anonymous mawuthanda 0861596596 and ungaphinda uthumela imessage yakho ku Twitter na ku Instagram @alexmthiyane and ipage lami lithi Indaba with Alex. This show is not suitable for ingane. All right. Doc is sikhuluma izinto eziningi nje, right? Yes. But kukhona la scenario uthola ukuthi the lady unabantu abayi2 athandana nabo. 2 boyfriends. Okay. Ulala nabo but akayisebenzisi i-protection. Right. Now mangabe ke sekutholakala lo muntu se pregnant. Akazi ukuthi ingane ekabani, right? Okay. So uyifebile. Yes, that's the term oyisebenzisa. Ngiyayisebenzisa nami? Yep. Okay, yeah, kulungile ke kushuthi ufebile. Ubhekana kanjani nalenkinga? Usemithi manje. Yes. Well, look, engasebenzisa indlela ezithize kuya ngokuthi mhlambe labantu belala nabo almost khona ukuthi ulale nomunye namhlanje omunye nyakusasa so ungazi ngempela ukuthi ngabe ubani okuyena ongimithisile. Look, kunama tests manje khona ama DNA test awenziwayo ingane sangaphakathi kwena. Khumbula lokhu Mthiyane, ngesikhathi umithi umama ingane idla vele egazini lakho ithola oxygen nako konke ekudingayo okuyimpilo ngegazi lakho umama. Okusho ukuthi ngesikhathi umithi wena kwalona igazi lengane kumele licirculate lize la kuwena kuze lizodla konke lokokudla oku right okumele ikudle liphinde kuyona ingane. So igazi la mama liba nalo igazi lengane. So uyakwazi ukuthi wenze iDNA test ngokuthi uthathe igazi la mama wenze lama tests zeni ukuthi kwazi ukuhlukanisa umama uyabona nengane maseke uyamcheck iDNA ingane masuthatha nobaba ucheck iDNA kanjalo. Kodwa lokho Mthiyane kwenzeka at a certain stage
of a pregnancy. Generally I think it's not before 12 weeks ngoba by 12 weeks isuke ingane sifomile kahle ku system yakho kanti konke futhi okwama hormones negazi suke level ethize ngaleso sikhathi. So ngaleso sikhathi uyakwazi ukuthatha igazi la mama ngoba selidlulile enganeni and by then ingane isuke sicishe iphelele already. All right, sure. I ask this because we do get ama questions amanye afikayo like ngithola ama direct messages nama inbox as well, and I ngokuzibophezela ngeke sengidalula ukuthi messages suke iqhamuka kubani. And then there's another one, doc, a scenario here. Le outhi ifike yabasebemnandini izazi kahle ukuthi HIV positive, and then afika lala nentombazane kudakiwe kumnandi yonke into. Mangabe sekutshwala damukile sesober now usenaleyo feeling yokuba guilty ukuthi akadiscloseanga i-status sakhe. How do you live with that? Look Mthiyane, unfortunately uma abantu beqomana beqala ukuthandana akekho niyabuzana izibongo ukuthi uzalobani azalomabani nako konke lokho, but anduzana ukuthi HIV status sakho senjani, unawo ushukela unawo ushukela una iBP into yezifo ne background leyo ngoba kuyafana phela for COVID or not. Yes, or una iherpes ukubona ziningi izifo okuthi not just indaba yengculaza kuphela but ziningi izifo okumela angabe siyabuzana ngazo even izifo zokuthi kukhona onkini onesifo sokuhlanya, ukhona inkini onesifo senhliziyo ngoba uyazi ukuthi egcineni lokho wena okuqomayo kulo muntu uvela uzokinherita nawe ingane zakho. But ke Mthiyane uma sesiba serious into ye HIV Mthiyane irresponsibility yakho nawe. So if lo muntu anazani ni kube one night stand seniyalala without a condom, naye lo muntu une responsibility yokwenza sure ukuthi naye number 1 uthi cha angilali nawe without a condom. Uyabona, unless ubekuforce then I rape leyo singamvulela icala. But if lento nawe ubuvumile nawe unalo responsibility. So ubhuti loyo or usisi loyo osezithola manje guilty ngoba ubazi yena iHIV status sakhe. Yes ku wrong phela ukuthi ukwenzile lokho, but I blame akusiyona yakhe totally ngoba involved nalo ovumile futhi ukuthi angenwe noma angene kumuntu engamtestile ukuthi kunjani. But then again Mthiyane hlale sikhuluma ukuthi if umuntu already esewadla ama ARVs amaphilisi akhe and uma ngesikhathi test igazi thina sithola ukuthi ivirus undetected, lo muntu ichance isikhathi esiningi iba less ukuthi amthelele omunye umuntu, especially if ukuthi lo muntu right nayo healthy and not ukuthi betlala nomuntu ogulayo umuntu uyagula une TB ukwabona. But Mthiyane kunjalo abantu abaningi uke athi ayingihambele ngatest eclinic sebethi ngi-right ngithi yini ukuba right uthi sebethi ingculaza ayisekho abayiboni. Now kuba iproblem lapho ngoba ingculaza isuke isikwisikali esincane ngalendlela emzimbeni wakho or egazini lakho ngesikhathi sikutesta lokho ukuthi imshini esisebenzisayo thina ayisakwazi ukuthi isitshele ukuthi inani layo ingakanani egazini lakho. Mase umshini uthini undetected akusho kodwa ukuthi ayikho ikhona kodwa kuphela nje ngale machine yethu asakwazi ukudetector. So once i20 ama cells awu 20 kwimili yegazi by then asa detect, but akusho lokho ukuthi usu negative ku HIV, kusho ukuthi viral load yakho ayisabonakala. Ngiyazi attention novalo luba ku HIV, but siyakhohlwa ukuthi kunama STIs angalapheki. Kakhulukazi Mthiyane, look iHIV manje umuntu one HIV uvela usazophila leso sikhathi wawukade uvela uzosiphila nje manje uyabona. But kunezifo ozozithola ngalo ucansi like for example kunezifo ezifana no HPV human papilloma virus egcina singene kumuntu wesifazane igcina sikhoza cancer. Now icancer izokubulala ikhethi uyabona. And kunezifo ezinjalo ezivele zikusheshise kodwa nazo tuthole ngocansi kanti wena uthi ugwemya ingculaza ngapha ezokuphilisa leso sikhathi adu uzivela uzosiphila ukhohlwe ilezi ezinye ziseceleni. Ngithi nesilona nje emlonyeni sithi somkhuhlane uyakwazi ukusibona ukuthi lesi ke mawazi esisifo socansi lesi. Yes, siyakwazi nokuthi lo muntu uphuma phi this weekend. You see it's 1915 asikufaka uvalo uyazi sike sayiqala kanje, but we talking about exciting stuff as well. Ifundile kulolu hlelo oyizamile yasebenza yangasebenza but besadile nje lama scenarios lawo akhona. Now I got anonymous email ivela from this young couple bashadile
Okay. And they want to explore. People always want to explore, be adventurous. So one day bayothenga ama services of umuntu odayisayo. So now akusayekeki. Is that normal? Boy true. Oh, akusayekeki ukuthi balale nomuntu odayisayo. Yes. Look Mthiyane, kunento abayenzayo futhi ngeke ngisho ukuthi isikhathi esiningi lezinto lezi ezithe uqhwi kancane ezithe phecelezi zenziwa abelungu kakhulu. Lento kubathi ukuswinga uthola ukuthi nina niganene nishadene kodwa nizothi ayi asihambe solala nogumedo nomkakhe kuwabona kibe emaphathini lapho nishintsha amafazi njalo kulalwe lapha akuzona into zethu thina izabantu lezo. And njoba sikhuluma sinawe manje kunabantu abangakazi bayizwe leyo nto ukuthi yenziwa. So inokungithusa ngoba ngifuna ukuthi bayazi ukuthi yenziwa ngoba akusona isinto sakithi. Okay, kodwa Mthiyane, should you choose by choice ukuthi into oyithandayo wena, kubalekile ukuthi number 1 upartner wakho akhuleke ngokuthi kwayena uyafuna ukuthi akushare nomunye umuntu nokuthi kwayena alale nomunye umuntu. So kungabi ukuthi into a decision yakho kuphela, yenze kube yinto naye azokhuleka ngayo. But number 2 ungayenzi lento ngoba futhi ufuna ukukhoksela kune revenge thizeni masuthi hayi wenza ngathi hayi asilale nabantu soyi2 fantasy yakhe kanti kukhona okuthize kunaloko. Zama ukuthi upartner wakho lo nayo kube uyena omzamayo ukuthi asike sizame lokhu nalokhu uma kuukuthi uyakubhora ocansini ngoba if kuukuthi vele ku relationship yenu ninenkinga, I relationship yenu anzwani kahle, ukulala nabanye abantu kuzokwenza worse I division ku relationship yenu. Uyabona? But kunabantu abazitshela ukuthi hayi vele kunasikhwele mina kunandaba vele angifuni relationship ene commitment, ngifuna ucansi nje kuphela. Then sujwayele. Then vele you know what if vele kubana leyo chemistry ke nalomuntu wesithathu angithi so sinkinga siba lapho and ne risk ilapho ukuthi ngapha uyazazi uvela uzela ucansi angithi mhlawumbe you know so kuba ne chemistry ngaleni uyabona ke sokuqala ukuretha I division ngeleyo. Okay. Manje sikhuluma. All right, asimise le round yethu manje. Okay, it's been what? It's been 17 minutes. Ukubone vela ngithi you know uma nilalene nomuntu wakho kuhle ukuthi nithi nisebhizi kusemnandi uvelume nje esikhaleni niqala indaba. Akekho uchithile, akekho wenze njani ume still nje. So say attention from lapho uloku nikhisana lapha nikhuluma usho one word umkhise kuthi ngesikhashana esincane nje uthi fendi kancane uma uzoyibamba umoya. Okay, do that now. So ubamba umoya ke now, right? Fendi. Sure. I don't know myself in town. Siqala ngawe namhlanje. Welcome to Gagasi. Ninjani baba? Si right mfethu kunjani kwena? Ngiyaphila. Nonjalo dokotela wena? Siyaphila baba, niphilile nani? Ngiyaphila. Ngicela ukubuza mhlawumbe ungangisiza dokotela. Yes. Ngithi mina nginomuntu engithanda naye so ngicathi ngabiza ngokuthi straight sami nje so ngikhoze sesinonyaka yophela u2 years sithandana yabo. All right. So inkinga ngiyamthanda kakhulu. Inkinga mabe socansini mabe ngishaya u1 ngiswese ngi-right. But kodwa nokuthi ngahlwana na ngiziboni but into engiphathahlungu ukuthi masisocansini angisashaya around amaningi engimane ngishaya around eyodwa ngibera. Okay, yenenza ukuthi ushaya iround eyodwa ingoba usuku ungasenayo inkanuko yokuthi uqhubeke ulale nayo usuku su right or usuke induku ingasavuma ukuthi iqhubeke yenze enye round. Hayi ngiyakhathala nje ngabe ngala ngavelela nje. Yabona ukukhathala kusuke kusho ukuthi kunenkinga emzimbeni wakho. Uyabona ngoba kwaloko nje kukodwa kusho ukuthi igazi lakho alisakwazi ukugijima kahle so uvela ushaya one round ukhathale ufuna ukulala and wenele wena. Now njengoba usho ukuthi uyamthanda lo muntu wakho enozimisele ngayo kubalekile ukuthi uthole kuyena ukuthi yena uyenela yini ngoba mhlawumbe naye u right ngo one round uyabona kube ukuthi akuyonto kumele ustress wena ngayo kodwa okay into engiphatha kabi yona le ukuthi ngoba ngicina sengishaya u1 nje uphatheka kanjani na but ngoba ingame abanye abantu ecele ngiyabahalela kodwa yena nje ngeke ngikwazi ukuthi ngihlukane naye because ngiyamthanda into engiphatha kabi le yaso cansi imaki abanye abantu uyabahalela ngeke ngibahalela abanye abantu abanye amantombazane but yena nje ngeke ngikwazi ukumyeka. Okay ngoba uyakufinance yini? No ngiyamthanda nje into engiphatha kabi le yasocansini ufuna uhlamba into engangisiza ukuthi ngicine eneliseka naye yabo. Kwabanye kuba njani kulabo bahalelayo abanye mulele nabo?
Angifisi ngibona kodwa ngifisa abanye abantu. Oh mhlawumbe uyakubhora futhi sexually. Uyabona mhlawumbe pho yini enza ukuthi ngithande ngingamniki. Cha phela umthandeli ucansi uthanda yena kodwa yena uyakubhora sexually. Now one of the things you can do, number one, nawe uze kumina silungisa induku yakho, but uze naye so that into yakho nikhulume naye, ngoba mhlawumbe naye uzibambile ngoba ethulu uyakuhlonipha kanti wena ufuna adedeleke abe freak, but kubalekile nawe lezi zinto zakho njengoba uthi uyamthanda, investa kuyena ke ungalahli into ekhona ngento engekho. All right, good luck bud. Bonga. All right, strong yabonga. All right, sharp. Facebook unele uthi Alex and Doc ngicela ubuza la kusekudalwa yini ukuthi mawenza sex usheshe uchame mawufake i-condom but mawenza ispoon uphuza uqeda. Doc? Okay. Look, i-condom kwabanye abantu iyabenza bebe neqhala, okay? And then that can also cause ukuthi asheshe achame umuntu, but isikhathi esiningi abantu abafuna ukusebenzisa i-condom Mthiyane, and iba ne-excuse leyo ukuthi angifuni ukusebenzisa i-condom ngoba liwisinduku noma lingenza ngingalast isikhathi eside njalo njalo. Uyabona? Of course i-condom ungawona size wakho, like we said before, iyakwazi ukuthi iwisinduku ngoba ivele iblock imthambo yakho iwisinduku, okay? Abanye futhi abamthandi lo hlofo we-condom, but kunabantu othola ukuthi kumele ayigqoke i-condom either because yena unesifo esithize, example yona ingculaza, and ulele nomuntu mhlawumbe partner wakhe onganayo ingculaza, manje uforced ukuthi ayigqoke i-condom, iforce ke leyo. Uyabona? Manje akafisi yena, but each time ayigqoke i-condom iyamkhumbuza ukuthi unengculaza, into angafuni ukuba nayo, and then avele induku yakhe isheshe ichithe because kwakona lokho kumnikeza ixhala because akafuni ukuthi ayifake i-condom. Ngesemqondweni le. Ngesemqondweni kakhulu esikhathini esiningi. Yes. Okay. But it's about having a relationship and an affair na i-condom. Right. Sure. 0861596596 open line. Yes, sex Indaba with the Doc. It's been 6 months now. Sigcinile ukuthi sibe nayo studio. It's been esikhathi eside, long, and we like it mangabe suke eselapha because uphendula yonke imibuzo asuke ibuzo. Siyesikhaweni now Zandile Mthiyane. Zandile. Yebo njalo. Sikhona Mthiyane. Ohlala. Nazo esongajazi. Yebo ngiyazonta no Doc akusenaniki. Ngawumbuzo. Ngifuna ukucheka la ukuthi i-menopause kuma males is there a specific age in ukuthi kuqala musuneminyaka emingaki? Yeah, look, yazi igama menopause kwakufanele kuba amadoda no menopause ngoba kunomen, uyabona, not ukuthi kube thina. Menopause. Yeah. Well, bayibiza nge-andropause anyway because ama-androgens ama male hormones ashintsha. Now abantu besifazane Mthiyane into eyenzeka kubona sebesho lo munye Mthiyane hayi wena onginaye manje ukuthi isikhathi esiningi badlula kulento okuthiwa i-midlife crisis, kakhulukazi kule stage uma sebefika la ko-40, uyabona, and isikhathi esiningi lo midlife ngiyamthanda midnight ne lo midlife crisis kusuke ukuthi kunezinto nawuthola kade ezifisela yona ngempilo yakhe angasazifezanga, athi mebheka impilo yakhe athi hawu imina lona ngishintsha manabukeni nginjena ngihlele ekhaya angigroove angenzi lutho, then kube naleyo nto ukuthi mhlambe sengiyaguga then ashintshe. So into ashintsha ngazo ufuna ukushintsha indlela yokugqoka, ashintsha ama-underwear, yabona ashintshe nje afuna ukubukeka manje. So isikhathi esiningi lo menopause abantu besilisa uba lapho ekutheni uke afikelwe into yokuba musha nje, futhi kwesikhathi azajole nokujola because usuke efikelwe ilento yokuthi aba attractive futhi. However, ngokwama hormones ke manje kuyenzeka kumuntu wesilisa from the age of 50 and above kodwa yena yama hormones uthola ukuthi inkanuko yakhe yocansi siyehla, ukwabona, but also isukuhambisana nezifo ezithize, uthola kwayona induku iyavuka kodwa kwesinye isikhathi ethi mase ngena kweni ingaqini kahle hle, lapho sokunama hormones o testosterone wakhe useqala ukwehla, nanokudla okuthize uthola ukuthi useyakudla manje ongasavumelani nesimo sakhe, umkhaba futhi kuyakwenza lokho ku create those same hormones. So it differs with different men, but the more healthy yena emzimbeni wakhe, it will help to prevent lezo nkinga ezihambisana ne menopause yakhe.
Sure. Okay, imali sona sesiqedela. Is it advisable to use sexual boosters like tablets and stuff? Yeah. Age, is it advisable normal? You just need to wait till that phase passes and then. No, okay, well, so con Dr. Mthembu now who can help you. Oh, excuse me, doc. Ngingathi Dr. Mthembu uhlale eChrist. Akafuni futhi ukwenza ama-outstation go bani kanti kufika abantu baseLimpopo nase eMpumalanga province ku Dr. Mthembu. So when KZN nje Mthiyane hayi uyothatha inamba ngasekugcineni. Uthatha inamba ngasekugcineni. But into yama booster, look, into yama booster kukhona ukubooster ngento vitamin, for example uthi uzothatha vitamin D no folate no vitamin B12 nento enjalo esaziyo ukuthi zizosiza ukuthi umzimba wakho negazi ligijime ku right lokho. Nginenkinga le booster oyithathayo enza ukuthi induku yakho ivuke ngoba uthathe yona siyinkinga ke leyo. Uyabona ngoba izojwayeza induku yakho emva kwesikhathi kwayona isasebenzi kodwa induku dololo ukusukuma manje ngoba suyijwayezile ukuthi khona ozoyenzela umsebenzi engasakwazi ukwenza wona. Okay ngiyabonga kakhulu. Mama macabanga uSibari uzomtshela ukuthi uke wabana le conversation noma ilethela amahloni uba uncomfortable ukuthi nixoxe noyithu. We Alex lalela ungasebenzisi ukuba uzalo la usebenza uzalo la, it's not about uzalo. Akuyeke kanjalo. Okay, yes we thank you. Akusebenzi ngozalo la, so kuyasho ukuthi sisebenza ngomshiza. All right, sure. All right, sisuka kuMthiyane siya ku Anonymous nawe Mlazi. Anonymous. Hello but Alex. Sure. That's right. Wena njani? Yeah, namhlanje nje ubuza noma yini ofisa ukubuza ngayo and futhi asibuze muthanda ukuphawula futhi ungaphawula sithatha ama questions kuphela. Nokulungile. Kuyaphila. Kuyaphila babani yaphila nani? Ngiyakhuluma ngibingene ngokuphethekile indawo. Siyabonga. Sithandwa sethu. Kunjalo nje. Nazo yinkinga la yezo ma. Ngithanye ngibukudingela umama ungena mlambo. Ya ngibona naye. Kunjalo kanjengane. Ngicabanga ukuthi naye ngambreaker ngeke iba gym then ngambreaker. Umbreaking zami lo process leyo then wangaya kuma period for 2 months, ne? Okay. Ya enganga ngaperiod for 2 months beyenzeka wasiyalimala elimala kuphi ekhaya. Elimala ekhaya kophothela ukuthi sihamba isibhedlela one offer walala isibhedlela for 2 weeks. Okay. Little space this for 2 weeks wangifonela wangitshela wathi in period. Ngalo day le ongumhla ka7 ngifonele in period. But from mhla ka7 until 27 kulo nyanga leyo wema period engisingasanqamuki. But umbuzo wami ke namhlanje ukuthi mina is it possible ukuthi on the time ayikhulele and futhi mina ngazi ukuthi always there is noma mhlawumbe uyikhulele indlela singabona ngayo cause ngaze ngamthatha ngamisa kudokotela futhi basuke umjovo udokotela umnikeza amaphilisi wathi ngena philisi wona asiba right uyicheck up akasho ukuthi wayikhulele noma cha. So into engibizela ngazima ngibabele yini. Yeah, ukukhulelwa kumuntu wesifazane kuyenzeka ukuthi noma esopha usengena esikhathini ukwazi ukutesta ukuthi ube khulelwe yini ngoba esikhathini esiningi kuyenzeka ukuthi uma sesiphuphuma isisu then uzobleeda for isikhashana eside, you know, ngoba ilining le ngaphakathi iyona kade ingane sithiyamila kuyona iyona esike isiyopha ngaleso sikhathi. Okay, for up to about 10 days ukuthi uyathola ukuthi mumchecka le hormone okuthiwa ibeta HCG uyakwazi ukuthola ukuthi okay lo muntu ubekade emithi, but emva kwaloko then aqale seyehla le concentration yalama hormones ngaphakathi kena. Okay, so bukade ungakwazi ukuchecka ngaleso sikhathi uma kade esikhathini. So uma sokudlulile ayikho indlela ongakwazi ukuthi uconfirm ngayo ukuthi if ubekade emithini, but isikhathini esiningi kumuntu wesifazane if ebreakiwe ivirginity, look, depending if futhi ubekade efuna yini evuma kwabanye usuke if kukuthi bekumstressa kwawona lokho uthola ukuthi kade umcela azagcina sevuma evumele wena, uthola lokho kukodwa kuyamstressa ukuthi akayanga
akagcinanga eqhephulile lento ngepride nangendlela ade efuna ngayo imstress once umuntu wesifazane wane stress kunale hormone okuthiwa icortisol ayisecretayo egcina kwayona futhi ibanga ukuthi ama period yakhe angabi right. Okay. It's 7:30 ukwindaba eGagasini. Lohlelo alusha lihlale lukhona nje njalo we call it Sex Indaba njalo ngolwesine from 7 to 8 with the doc and ungathola ama videos akhona mawubheka nje ku YouTube ungaya futhi na ku app Gagasi FM ucheck Indaba uzofika uthola uhlelo umbone nodokotela nangi ayihleli efake ingubo yakhe grey short sleeve ingubo nje evulekile nje ezansi yazi yafika kahle eziqhezu yaqhezuka yazoveza from unyawo ngisasho nje yeah you know what I trust yeah you know trust the way you trust yeah ingoba yakhe inomqheo yabo onyukayo and so uhleli ke facing me as you can see cha kodwa ngabuyasho wenza ngathi umqheo useceleni kade nje ingubo yami inemfaso ezehlayo all the way izifika phansi ngenzansi kwamadolo. Thank you, Doc. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Yo le Indaba. Si thatha nje ama calls na ku Facebook as well Indaba with Alex and uyabona show mo ibona ivideo yayo ku YouTube ungakwazi ukuthi ucomment kuyona and we take lawo ma comments seriously. Ngingangena ke kona Doc amanye ama comments avela kubalaleli? Ngingene. Uyanginika permission? Ngena. Yonke into ivulekile kahle uqhewukile ngene yashibilika and ngizongena ke kufudumele yeah kumele kufudumale kodwa manje kumele phela kumane ngene nje yabo kufanele nenyama yakhona nenyama ezithize zibe zibambe nje ungavela ungene nje ngathi ungene eholo uyabona sometimes it helps just ukuthi uvele ume eminyango ungangeni ume nje yes kube yona ngimomayo ngingenise ngaphakathi uthubekile nje lapho uze uthi uyeze ukuthi nje khaxa yes if you know what I mean sure ngicela ukubuza la kuyenzeka yini ukuthi mawuthandana nomuntu wakho once nanengane inkonzo yasekamerweni ibisi ngabuyisaba right ngiyamthanda yena but masike saya enkonzweni ivesi inhliziyo ithi Cliffy ngishaya one round ngilale ngibone ukuthi yena kodwa she still wants more eyoqala ke leyo doc and then we'll make umlelelo to anonymous and then yesibili nginenkinga la ngisathanda umuntu ovele wangiziba singaxabananga last year November inhliziyo yami ayisuki kuyena angisazi ngenze njani usisi lo okay and then bese kuzothi esithathu alright nangomyusisi la ethi selokhu ngabona umuntu wami ephalaziswa utshwala angiphindanga ngathanda ukuthi mina naye sikhise angazi ukuthi kumele senze njani uma nje ke wasondeza umlomo wami la kumina kuvele kubuyele sesithombe la wayephalaza khona angiyazi ukuthi le nto ngayidlulisa kanjani alright nazi inkinga eziwu3 doc uzokwazi ukuthi uyishaye ngokusheshsha nje sithi quick okay laba okuthi bethole ingane Mthiyane ingane ngingitshela nama couples amancane namefika kimi ingane yakwazi ukuthi besichitho so that is why kubalekile ukuthi nithole ingane seni ready futhi environment right ngoba if nizoshesha nithi nifuna ingane yakwazi ukuthi besichitho inhlukanise nje kuba khona kwa yes kuyi pleasure kakhulu kodwa ingane yakwazi kube sichitho but one of the izichitho eyenzakalayo ukuthi kuba nama changes thizeni kuba nama changes emzimbeni wakhe umuntu wesifazane number 1 kube nama changes kwesinye isikhathi ngento ay expectayo you know omunye ayibonke omunye uthi ngobe sezele azibona ukuthi usenama powers even over wena ukuthi uphuma apho wenzani uzenzani imali zakho uyabona efuna ukucontrol mase egcine lo munye seba nokucikeka ukubona omunye abe nelento ukuthi ingane mina ngedwa wenzela ingane ukubona so that's why kubalekile ukuthi nibe ready ukuthi nithole ingane but obviously depending on twizele kanjani if ingane ezale ingontombi zodwa obviously kuba nama changes lapho engase enze umuntu wesilisa ezwa ngathi uvulekile more and abantu wesilisa abaningi ke for some reason angazi why bacasuka umuntu wesifazane emanzi or kungathi uvulekile but angiboni why if was uvulwe ikhanda lengane yakho okufunakala ukuthi ucikeke but it's important ukuthi kwayena ubhuti akazibuze yena but bazame no partner wakho ukuthi benze izinto zokuthi balivuselele uthando lwabo so kuna number 3 manje na udinga even more uthando lwabo so akazame ngoba otherwise uzosuka enza into wrong alahle okhona ngonkekho sure
Now Right. kambe lo munye ubetheni lo wesibili lo uthi kusho ukuthi ulosisi umuntu wakhe wavele wanyamalala wamziba ayangaphela nje relationship last year November, almost a year now. Okay. But inhliziyo yakhe isasele kuyena uzokwenza njani? Yeah, look, I think ubhuti ngokumziba usho ukukhulu ngokuthi amzibe as long as mesaphila noma nathi ukuthi usaphila yini ubhuti, you know, but if ukuthi ubhuti uyaphila then ukumziba kwakhe kusho ukukhulu ngendlela yena ubhuti afila ngayo ngosisi. Now esikhathini esinjalo vele yazi inhliziyo ikibe no Sathane sometimes, you know, ufune lo ngafunwa khona avele ongafunwa khona ukubambelela ufune khona, but I'm not sure kuswe kuuthando yini lolo nyoma kuswe kuyiego yakho ifuna ukuprove ukuthi angikwazi ukuluza ukubona ngoba uthando kimi lu two sided, uyabona luthando liyalela uthando libuya liza kuwena, uma linzondo ibuya iza kuwena then akulona uthando and mhlamba akazithandi yena futhi usisi ukuthi afune umuntu osembonisile ukuthi akamthandi, so mhlamba akaqale lapha akazithole yena azithola ukuthi yena ayithandayo nanokuthi going forward yini eyiphindlela afuna ukuthandwa ngayo yena kuze ayigweme lendlela akade emthanda ngayo ubhuti ukuthi avela disappear sonke lesikhathi. It's more about her. It's more about her. Yes, okay. She must find her. All right. Lo So kiss yes, shame. Eish. Yeah, lalela ukiss utshwala umuntu mephuzile once wabhodla futhi utshwala bubudala ethuzokhisa, you know, kuvele kunuka isitamkoko. Okay? Now let alone ke ukuthi ubebhodlile or wayokoza. What about lo ophalazile? Now number 1 umuntu momthanda ukuphalaza angiboni mina ukuthi kuyinto umuntu ayenza ngamabomu. Ukuphalaza kuyisifo umuntu usuke engaphilile gula. So yes manje uphalaza ngoba ephuza utshwala mhlawumbe wena ucasukwa yiloko ukuthi uphuza utshwala, but musukucasukwa ukuphalaza ngoba abaningi abantu abaphalazayo ngoba begula and if upartner wakho wena okumele umnakekele lo muntu ngaleso sikhathi uma ephalaza ngoba egula. So akasama ukuhlukanisa ukuthi inkinga yakhe yini ngempela utshwala noma ukuphalaza, ngoba I really don't think ukuthi it's about ukuphalaza ngoba naye one day yophalaza engazicontrolile emlahle umuntu wakhe uyabona. But also I think Mthiyane azibuza ukuthi uyamthanda ngempela na. Uyabona ukuthi uyamthanda ngempela yini ngoba if lo muntu omthandayo ngesikhathi esesimene esicayi ukuthi akaphilile ngesikhathi ephalaza kodwa wena akunyanyise lokho ukuthi awusafuni lutho ngaye uyokwenza njani? So the day in the diarrhea kushuthi the day in the diarrhea then what? Uyabona akasena nomuntu wakho ngoba umuntu wakho umthanda regardless, so usifuna lazibuza yena ngempela. Ikhonto wrong ukuthi mhlambe uthenge something as a mouthwash uthi asisebenzise soyi-2. Yeah, vele but akaphalazi every day. So there must be that smell or whatever, but shuthi nje leya picture leya. Ile picture yakho ukuthi waphalaza umuntu ukubona. So again usisi une issue endikuyena mhlawumbe kwayona leyo issue inokuphalaza mhlawumbe khonto enzeka kuyena ngomuntu owambhodlela esayingane kwenzeka something kuyena, but kuna something afanele yena adile deep kuyona ukuthi yini inkinga yakhe nomphalaza. You know what I like about this? Kunohlelo sithola ama problems anzima ekutheni umithise ngaphandle uchithile uyangifihlela imali njalo. Listen to this, khona umuntu onenkinga nje ukuthi umuntu amthanda uyaphalaza, so uthathe yakhe inkinga akubuza uyabuka ukuthi hey kahle hle. Exactly. Ngempela lo hlelo liyakwenza lokho ekutheni ubuka ukuthi lokho kwami kahle hle. Yebo? Sure. Siku anonymous wasemlazi now. Hello anonymous. Yebo sawona but Alex mina Dr. Mthembu ninjani? Siyaphila. Njani wena? Ngiyaphila nami. Ngifuna nje ukubonga kakhulu ku Dr. Mthembu la ku but Alex ngalolu hlelo lolu. Mina lungisize kakhulu. Ngihlangane no partner wami. Ngiphuma kwi relationship ebinzima kumina ebese iclose futhi nasempilweni ebinde kakhulu inesikhathi eside, so ngihlane naye nje nginamadenti nginama wounds mengakubeka kanjalo futhi ke ukuhlala kwami naye bengingayitshela ukuthi is serious naye futhi bengayitshela ukuthi serious ngokuthi nje okay ngifuna ukuthi kube khona umuntu ongikhipha occupied yabo. Unfortunately
5 months after sihlanganile sabona ukuthi okay hayi engazuthi impela sekhona izibandana zothanda. Wow. Ngase ngithi ke savumelana ngokuthi asambe so test. Okay. Kuze loluthando lusiqale nje on a clean slate. It was so unfortunate ukuthi kube mina o positive abe negative, which was the most setback kumina ngokwe healing process yami. Ngambiza I think it was on the same day ngambiza ngihlalisa phansi ukuthi okay ke but wakhona nanti into eyenzakalayo njengoba besitest yo test asengile ke test because asiyanga ko test endaweni eyodwa. Ngathola ukuthi ngipositive. Kwakunzima kakhulu kumina because ngangazi lento ukuthi positive uchaza ukuthini yonke lonto leyo. Base ngithi angifuni ukuqala ijeni nomuntu ozongishiya phakathi nendawo. Ngamnikeza ioption ukuthi okay if usafuna ukuba khona kule relationship it's up to you, but mina ngikungidlalela ubone ukuthi okay this is what is happening right now. Angizokwazi ukufihlela into engaka. Yes. Kwawuyena ko decide ukuthi okay yena uyahlala ngangamkholo. I don't know na lie. I didn't believe him. But he was there for me. But into yenzeka after some time, I think after a couple of months, noma 2 months, ngiqalile ngoba ngangithi noma ngithatha ama medication yami, ngaqala i-medication immediately. Kathi ngangithi noma ngithatha i-medication yami ngayithathi ngaphandle ngangithathe phambi kwakhe noma ngithi ngicela ungidlulisele sekwesikhathi sami sokuthi ngithathe medication angidlulisele futhi kwenzeka ukuthi kube khona ama challenges now ngokwe sex life yethu ukuthi mhlawumbe yathi uyangena liwe ngazinyeza okay mhlawumbe wenziwa ukuthi yena u negative mina ngi positive wathi ngelinye ilanga awukulalele nje Gagasi makulesini khona udokotela okhulumayo futhi ukhuluma ngale ihloko ngathi mengilalela ngalelo langa it was a turnaround of our lives. Wow. We started now to listen together. We even wanted to come so bona udoctor kwa ukuthi asithole address kahle because we wanted some counseling yonke lonto leyo, but through listening we've grown. Wow. In such a way that ayikho into singakhulumayo mase ngibona ukuthi engazuthi akangithinti kahle amasithi ayangithinti kahle mase bona ukuthi ngeke khona lokho engingakwenzi mhlambe ngine stress sasemsebenzini athi engeke baby kodwa uyabona njengoba besindawoni kukhona ongawenzanga kahle kumina engihalela ukuthi sithi ku improve sipheni ngalendlela and uthando lethu ngiyalibona ukuthi lizondobela. And uzwile ukuthi uthena at some point you wanted to come. Yes. Ngithembile ke futhi Yes, siyabonga kakhulu, and you know the one thing engayisho kuwena ukuthi yes you've been through a lot and kodwa empilweni vele lezo zinto ama trials they only come to make us stronger so that destiny yethu sikwazi ukuthi sibe worth it for destiny yethu. So now ubuku relationship wena bekadinga kuphethe wena kahle, and there's only one thing engizocela ukuthi uyenze, you know, ukuthi mxolele lo muntu loyo ongazange zakuphathe kahle ku relationship yakho, uxolele even the fact ukuthi wagcina usuthola igciwani because of that, because at the end love has forgiven you and love decided to choose you and stay with you. Yebo ngiyabonga kakhulu doctor. Okubhlungu kakhulu ke kwenzeka sengigcina nje but Alex ukuthi beziningi izinto ebeze ama aspects kumina ebezinzima. Okunzima ukuthi okay ngihlangana nomuntu manje omusha, number 1 akanangane, nginengane eziwu2. Nginengane eziwu2 and now sengine HIV. So nje vanende ngayitshela ukuthi okay shutha kahle mina angifanelanga ukuthandwa, but ke ezisilela luhlelo qhubeka sikhula ndawonye. We've been together for 2 full years now. Siyabonga. Nosimeme emshadweni. Yes. Obviously. All right, siyabonga man. We still wanna see doctor. Sure. Pleasure.
Pleasure sisi. Siyabonga kakhulu Anonymous. So isho slow in number at the end. Yeah. Slow. Yebo ngiyabona. Siyabonga. Baningi abantu abakuma relationships athola ukuthi omunye positive the discordant partners omunye and they even make jokes about leso simo say lot ipilisi now and it's fun and so bakwenzeka wena ucabanga ukuthi nje wena wethu sekhoneni. You see? Yeah. Beautiful. 1947. This is Indaba eGagasini and we open line manje. Mawusilalela oqala namhlanje siyabonga. I'm inviting you ukuthi ubuke namanye ama shows ke edlule walalela ama podcast akho uyawathola ku app Gagasi FM and ungathumela kana voice note as well ku number 0789342827. Ayisithi ukuthi sishaye umhlangano wethu omncane nje. Sithi sithi kancane nje la. Kancane nje, okay? Are you cool with it? I'm cool with it. Sure. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Sex Indaba eGagasini and with Udok. Right. I did invite you to sfonele uthumele voice note ku 0789342827 0789342827. Ngiyabona ama comments ngizoza kuona ku Facebook na ku Twitter as well. Alex Mthiyane ku Twitter na ku Instagram and then on Facebook Indaba with Alex. Hi Doc, Alexi. I have a question, Lana. I would like to know from Dr. Mthembu ukuthi yini edala ama period cramps because every month minding my periods I have really bad cramps and awabegezeleki, like they are really unbearable. Another thing, sometimes I have clots that come out, so angazi noma this should be the cause of iwari or like it happens, it's normal. So ngiyabonga. So wanna put Alex so wona nawe dokotela bengisacela ukubuza mina last nasinenkinga la noma ingane uma ingane mesenza ucansi siba nenkinga ukuthi ku round yesibili noma yesithathu uvela kuphuma igazi kingazi usikwenzala noma ngeke kungasona insuku zakhe zokuba esikhathini and then disilokhu yenzeka njalo yenzeka kumela asazi manje usimele senze njani mhlambe udokotela yini mhlambe into engasisiza. Hi doctor, ngicela ukubuza Anonymous. Mina doctor ngicela ukubuza ku normal yini uma kade wenza ucansi uthola ukuthi usulele seniqedile mhlambe nje uyezwa sikunaleni ima liquid aphumayo kuwena umuntu wesifazane uzuthola ukuthi hayibo mina sengivele ngithi mengiqeda ukulenza nje ngifaka iPad angazi noma kwenza usingavala yini inzalo sengayivala. Sawubona baba Mthiyane nodokotela lapha e-studio okhulumayo umlungu wakubheka la eBackville endaweni yaseUlford. Cha baba Mthiyane nodokotela ngithi ake ngincoma uhlelo nje ngithi liyasakha kakhulu singabantu nje abasha. Even abantu engisebenza nabo lapha esitolo sokudla eBackville esikhulu engeke ngisisho ngegama mfowethu ngihlezi ngibagqugquzela nje nabo ukuthi cha bafowethu asilalele nalo uhlelo lakha nayo bekuyilo nje baba Mthiyane kuphela nje ade ngikuphakamisa ukubonga. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu nathi. Yes. All right, gibela phe kwakho ke dokotela. Siqale phezulu. Yes, gibela phezulu, gibela phe kwapho. Okay. Uqala. Angiqale phezulu. Ngehle nayo. Usisi lo uqala ubebuza ngokuthi unama period pains kakhulu, what causes them. Now, what generally happens kumuntu wesifazane ukuthi into ema period pain isibelethweni sakho if kukuthi kunokuvuvukala okukhona lapho ngaphakathi, whatever leyo reason yokuvuvukala. Kunezifo kuthiwa endometriosis, kuthiwa stenosis or infection mokunongcolo khona yazi into omugula nawo nesilondo kuyavuvukala. So noma yini ezobanga ukuthi uvuvukale ngaphakathi esibelethweni sakho iyakwenza leyo nto ukuthi kube ebhlungu, kube nama pains. Now, ngesikhathi uya kuma period kunama hormones thizeni lawa asho ukuthi cycle yakho sokumele manje uye esikhathini abakhona
Okay, now loma hormones lawo akwazi nawo ukuthi akwenze ukuthi uvuvukale ku-inside lining. Now isibeletho sakho siyazi ukuthi lokho kuvuvukala akuyonto efunakalayo ngoba ngaleso sikhathi kumele le lining le yakho ukuthi wophe iukhiphe mase isibeletho sakho siya contract njengama muscles abamba yeka ugcina sunalo ma pains lawo anjalo uma kuukuthi umuntu uyekuma period. So into yama hormones ukuthi ama hormones akho asuke ngekho right is number one cause yokuthi kwenzeke lonto sibelethweni sakho. Now icishe ilink no number 2 ngoba number 2 uthi ngesikhathi besocansini usisi uyopha. Now nakhona angithi nansi induku ipipi liyangena lapha ngaphakathi and if kuvuvukele uzohuzuka ngaphakathi egcina esopha number 1 if kukuthi nokuvuvukala okuthize. But also Mthiyane isingashiya into ezisinto kukhona imithi ekhona yenza ukuthi umuntu wesifazana avele esikhathini uma ehlangene no partner wakhe whether kubekwe ku partner or whether kubekwe kusisi. But enye indlela yokuthi abantu bazama ukuthi banixabanise ngoba phela nizoxabana phela uthi njalo uthi ufikile wena lo muntu usesikhathini. So abakubheke ndawo zonke kodwa bangakiyeki nalokho ukuthi possibly ngampela kunenkinga kusisi okuyona ebanga ukuthi avele esikhathini ngesikhathi ubhuti sethu uzizwa ubumnandini. Sure. All right. Khona ukugcina usisi lothe kuba noketshezwe ophuma. Now uma kadulele nomuntu wesilisa obviously as umuntu wesifazana umuntu wesilisa if kukuthi uyachama achamele ngaphakathi kuwena isperm ngaphakathi ngesikhathi ungena umuntu wesifazana ngaphakathi generally umonga kuloko ukuthi abe neacid and yet owesilisa uyi opposite yaloko uyiacid sikubiza ngokuthi alkaline ngoke chemistry. So now sithi mase singenile isperm ngaphakathi sibe more fluid so vele sizophuma isperm kuwena ngaphakathi umuntu ade echamele ngaphakathi emva isikhashana siyaphuma isperm. But also if kukuthi naye lo muntu wesifazana umanzi kakhulu uthola kuba noketshezwe oluningi oluphumayo but abanye baskwetha kanti uskwethele ngaphakathi uthi mesukuma kade socansini sokuphuma lo loketshezi futhi lamanzi skwethele ngaphakathi. Yes, possible. Sure. Anonymous Clement. Minjani dokotela nawe Alex? Sikhona bra kunjani? Sikhona. Siyaphila. Nginenkinga la dokotela. Uhlelo ngiyaqala ukulalela upartner wami ocela ukuthi ngilalele. All right. Ngimfakele lo mbuzo ngoba unenkinga nayo nesemsebenzini. Ngino partner wami la oyingodo yami sineminyaka u7 sisothandweni. Okay. Sinengane iminyaka emine. Into eyenzekalayo lisa upartner wami akafiki ukuthi Indaba masocansini. Ngisho ngathiwa ngimromance 20 minutes ngamfenda 20 minutes. Akachami nhlobo. Ngimbuze ke ensukweni kwawo. Manje umuntu ayazi into enza la yingiphathi angazi noma awusangifili yini. Noma mhlambe khona omunye umuntu usungamfica egcwele ivatshia ngamvula sabanengane ngenza uzomfanele. Ngaze ngathi ke nangazi noma mhlambe khona umuntu osumtholile ni mhlambe usuyakha khona umuntu osumfila kangcono kunami. Ngibona nje awusafani. Wathi ubesaba ungitshela kodwa unenkinga. Useloke akala ukupreventa uhambe kwahamba ngoba wathole ingane wase prevent uhambe kwahamba wasengabi nayo imiva nje masocansini kube ngathi asenzuthu. Okay. All right. Sure. Yeah. Look into preventer obviously Mthiyane usuke ufake ama hormones ukoma chemicals ngaphakathi kuwena azobalansisa imizwa yakho yokuthi umzimba uzidake uzitshela ukuthi umithi ubungamithi you know kind of a thing. So ayakwenza ukuthi asuppress ama feelings ocansi. So number 1 kumele ushintshe kakhulukazi monke kade kuumjovo ngoba ngesikhathi ujova bakujova into eningi ya 3 months ngesikhathi esodwa igcine leyo nto ifeel enough and then unga so it's not about cheating in the common. Yes. Yeah, sure. All right. Nama voice notes. Gagasi. Hi, but Alex. Sure. Hey, nami nginenkinga. Ngingakayi dokotela. Into kuyampela ayingavumi. Ngaya kudokotela ayingisizakele manje. Yimina sengibalanda impela ngibase khona ngendlela engisizakala ngayo. Angifuni kuba ngedwa esibayeni, ngifuna sibe baningi. Ngibalethile impela. Sanibonani ngicela ukuba anonymous benginenkinga yokuthi ngibambeke eswini
ngakwazi ukuya kahle etoilet then ngibe nama pain esinyeni nakuma side esisu sami ngagcine ngaye esibhedlela bangihlinza bathi ngiya appendix but emva kwalapho ke after operation ama pains besiqhubeke bakhona ukuya etoilet kwami kuba inkinga kakhulu esibhedlela bagcina futhi bathi kumele ngenze operation yesibili kodwa ke kwi surgery Dr Mthembu bangisiza bangisa I hydrotherapy after yona ama pains ami asephelele kanti futhi nendlela yami yokuzikhulula isingcono kunaqala kanti futhi nasesibhedlela bathe ehena angizothi nje ukuma ababona ukuthi kusamele ngiphinde ngenze operation ngiyabonga siyabongela. All right, no, that's good. Feedback enhle. Ngifuna nje ukusqueeze true doc. All right. Umuntu wami uyasaba ukususa ijwabu. Usisi lo ofuna ubhalela. Umuntu wami uyasaba ukususa ijwabu ngiyamthanda. Ngingamluleka kanjani ukuthi abone ukuthi lento ayifuneki sengicabanga nokumshiya. That's one. And then two, umbuzo kuyenzeka yini ukuthi musuthandane isikhathi eside no partner wakho uzwe sengazi ukuthi untomzodo wakhe usuthe xaxa from medium size to extra large doc yeah ngoba phela ifeeling oyizwayo lokho wena uzwayo ukuthi untomzodo wakho somkhulu whether untomzodo wakho umkhulu or kwawena unciphile that can also give the shape of the size but depend umuntu wesifazane obviously ngesikhathi ezala lento yanwebeke iyehla you know akuba nama infections njalo njalo that is why sithi kubantu besifazane exercise minca uhleli uminca udedela uminca uhleli kade ngitrainer amanye amantombazane last week ukuthi wenze njani bethi asukazi Dr Mthembu ngathi oza la imalanga ikuzwisa ukuthi kwenziwa kanjani thinta la wenza so ifungazi uze kumina ngizokufundisa ukuthi uexercise kanjani ukuze imbobo ibuye iqine kahle umuntu angakuboni ukuthi umkhulu kakhulu imbobo iqine all right sure and then le yoqala look into ye circumcision Mthiyane into personal ipersonal lakuyena ubhuti kunesizathu mhlawumbe why engafuna ukucircumcise so kubalekile ukuthi usisi number 1 azibuze into imenzelani lonto unless mhlawumbe ukuthi kunezifo ezithize yena angamtrusting ngazo but yena ngoba phela induku or ukwezi kushiyo ngoba induku masisiphumile sivukile Mthiyane vele le nyama ziyahlehla awuzoyizwa you know lento ukuthi akacircumcisewe lo muntu so usisi mhlawumbe azibuze yena ngempela ukuthi kubaleke kanjani kuyena then from there siyayithatha iconversation usayisakubhuti ukuthi bhuti ngenxa yokuthi lokhu kubaleke kumina kanje kanjena nginenkinga ngawe ngokuthi awusikile ijwabu kodwa athole kuyena ubhuti ukuthi why ngoba phela ichoice yakhe nayo ubhuti ngempela ukuthi uyafuna yini ngesikhumba sakhe or not yes obviously ngeke azasho ukuthi my previous guy why circumcised so ngangemenjoya kancane angazi ke lapha ngoba ikhona leyo myth ukuthi but isikhathi esiningi ngine feeling Mthiyane ukuthi lento kumcabango ngoba nathi so dokotela nakumedia kuhlale kuthiwa circumcise kuzoba ngcono but kuba ngcono kubani kulozwayo ipipi you know and the size we pipi you know kumuntu wesifazane into ebalekile ukuthi ulisebenzisa kanjani lelo pipi but umuntu ozo circumcise akabe comfortable yena you know ngokuthi uyafuna ngempela yini ukuthi ayenze lento nesizathu sakhe ipipi okay fanele kube iPayoff line yakho leyo dokotela fanele uDr Mthembu ipipi yeah sure sise Illusion eHillcrest okwamanje sise Hillcrest kuphela okay inamba yethu 0317658475 ngizoyiphinda futhi ngiphindele lo ababa obekhala 0317658475 erobotini lesibili nje mungene eHillcrest lapho ngaka right ungazoze ufike ezitolo lephezulu kune cell phone number 0614622945 ubekezele please uma kuukuthi incingo abazibambe ulukuzama nje ulukuzama lizongena asenzibi it's just that ziningi ama calls angenayo Siyabonga kakhulu. This brings us to the end of the show. Le show uzoyithola ke podcast yakhona kusukela eqaleni uze kufike egcineni nale video yakhona futhi uzokwazi ukuthi uyithole usibheke nje lapha ku YouTube Sex Indaba. All right, Indaba was produced by Mr Mabaso. Mina ke no doc sesiyokwenza ke lokho esidume ngakho, right? Yes. Yes, we'll listen it tonight so it's going to be freaky, remember? Freaky Thursday. Line on Mondays at 7. Talk to Alex. Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.